khona nohlengiwe. Yeah. Uhlengiwe intatheli uzosithatha indaba. Asibingelele Dr. Sekubukele umsakazweni Ukhozi FM. Singabingelela kakhulu Mshengu sithandwa sami. Sangolwesine ebusuku. Ngibingelele nezithandwa zami zonke ezisilalele manje Ukhosini FM. Ngibingelele nezithandwa zami lapha kade zidansa nami lapha ya ku TikTok weMedilution as well as ku YouTube ka Dr. Nomcebo Mthembu. Ngiyababingelela bonke. Dokotela, namhlanje sibheka indaba yomthelela ikakhulukazi imishanguzo namaphilisi nezinye ke izifo ezihlukene engaba ke nazo ekusebenzeni kwezitho ezithile emzimbeni ikakhulukazi uma ukuthi uthatha ke le mithi bese kuba khona ukuphazamiseka komdavazo kameleni uzithole mhlambe soba khona ukuphazamiseka. Nawe ke mlaleli uzoba ingxenye lokukhuluma kwethu ngokuthi ke mhlambe ungenza kulombuzo ofisayo ukuthi dokotela kuphendule kuwo. Mhlambe futhi lo daba esikhuluma ngakho nawe likuthinde ndawona thizeni mhlambe khona imishanguzo nezinto ezithintayo noma ezisebenzisayo ezike zaba nomthelela okungenza iseqonde ezingabi kahle. Uthumele i-voice note kwinombolo elula kakhulu ethi 079 1639874 ngiphinde 079 1639874 kulona ke Ukhozi olumaphiko kwenza konke okusemandleni ukuthi i-voice note yakho iba clean khona sokwazi ukukuza. Mhlambe dokotela ake sivele siqale ngokuthi uyichaze nje le yokuthi uma kukhulunywa ke nge-medication engaba ke nomthelela ekutheni ke ingenzeki inkonzo kube khona umdavazo ungesenzeki kahle ngenxa yezinto mhlambe izo lezi izinto oyithathayo medication lethi. Yes. Yes Mshengu mhlambe even lapho ngiyazi abantu abaningi muke wathi chronic bavele babona ngathi ukhuluma nge-HIV. Kanti uma sithi chronic thina sisho ukuthi nje uma kunephilisi ozolithatha more than 6 months sokuyi chronic leyo nto. Noma kuthiwa kule inhlungu mosulithathe wena more than 6 months sokuyi chronic leyo nto. Okay. Kodwa ke futhi Mshengu njengoba singena njena ngiyazi ukuthi kusayo isonto lesibili singene ngalesikhathi. Ngiyafisa ukuthi nomlalelo khona ekhaya azi ukuthi uma sesingene kulohlelo lolu nje baseshintshile kulesikhathi lesi sesikhuluma into zabantu abadala if kukuthi kukhona izingane ezilalele ngiyacela ukuthi umuntu omdala enze sure ukuthi kulalele abantu abadala abantu from over 18. Impela asikugcizelele lokho kwena ke mzali sithembe wena njengasekhaya. Sithembe wena impela kakhulukazi ukuthi umsakazo nje usuke phezulu eduze kwezingane ingane isuke eduze umsakazo ngoba esikhuluma ngako kuthanda ukuthi usho mhlawumbe dokotela ungaqhubeki asiqale kanje. Dokotela Yes, so futhi Mshengu namhlanje itopic yethu sithe asingene entweni zamaphilisi ngoba baningi abantu eba affectayo. Mhlambe njengoba sisho ukuthi uyifakele leyo disclaimer from isonto elizayo, okay, lo hlelo sobe sesiwadedela amatomu sesenza lokho esijwayele yebo uyabo kulesonto edlule esihloniphile sathi cha sikhulume ngento zomndeni nezingane namhlanje sithi asikhulume ngamaphilisi yes siyawufaka umdavazo kodwa ke mlaleli sisiyasho ukuthi ngesonto elizayo bandla sesiyazama siyabika njengoba sisho kanje engabe khona umuntu ozothi hawu bengazi ukuthi ehlela Dr. Mthengu nomshengu kunje yabo. So siyacela ke bandla ukuthi uma kuukuthi wena awukhululekile uma nje sesingena kumdavazo wangampela bandla sicela nje ukuthi ubaleke. Yes, kodwa ke Mshengu so uma sikhuluma ngemithi yazi Mshengu kunabantu unomuntu othi kade vele waqala imedication thizeni emisha abone sekushintsha nje inkanuko yakhe ekameleni. Omunye athi ngoba eseshintshe wathatha iphilisi elithizeni or washintsha amaphilisi abone ukuthi hawu uma umuntu wami sengithinta itouch yakhe ayisafani nasekuqaleni. Omunye abone ngokuthi umnomzana wakhe uthi noma evukile kodwa abona ukuthi hayi man unokhophoza kancane nje akasaqini ngale yandlela engijwayele ngayo nowesifazane ezizwa ngathi thatha isikhathi ufuna ngena ku gear 6 kuze afike yena endaweni.
manje yebo sedelay neprocess lo kade ujwayele ukuthi hawu ngimthinta kabili nje Bese kuyenzeka. afudumale Yes. manje sefanele azangiye ngene egiyeni le6 kuze lo muntu kanti kunephilisi aseqalile walpose alright noma esefika kuvuthondaba eze ukuthi ngifikile nje kodwa angizange ngize ngifikisise angizange nginele omunye wesilisa uze athi Dr Mthembu ngithi noma ngichitha kuba ngathi angiyizwa nje into engiyikhiphayo noma isidoda samastuzi ngizwa ngathi siyamfimfa nje kanti sokunephilisi or kunemithi aseyiphuza okuyisiyona esenembandela ke manje yokuthi useperforma kanjani alright. Now asikhumbuzane Mshengu ukuthi nakhona la ekameleni if kuukuthi kuze kube nomdlandla nokujabula kuqala kuphi ngoba le mithi le if kuukuthi umuthi uzokudisturba ekameleni kule process engizoyichaza kukhona lo ngena khona le mithi kudisturb khona alright. Khuluma ke khumbula ke sesikhulume ke sinawe ukuthi ekameleni ala kuphi engqondweni alright. So ingqondo yakho indawo isitho sokuqala leso esingenayo ekameleni kuze kuvukele kube nomnandi ekameleni whether wesifazane or wesilisa alright. So ingqondo le izokwenza njani ke sizohamba manje isende imessage nemthambo yakho yemizwa ozwa ngayo okay iya kuphi iya manje kwisitho sakho sasekameleni alright umuntu wesifazane iya kwinkomo yakho umuntu wesilisa iya kumphambili wakho okay sihambisa ngemthambo yemizwa alright. So uyabona ukuthi nakhona engqondweni if kuukuthi kunento engqondweni yakho ekugcinezele whether istress zemali istress ze relationship yakho nezinye nje izinto umsebenzi njalo njalo already if kuukuthi wena ufuna kwenzeke ekameleni but kuneyinkinga ezisengqondweni yakho iyodwa izokugcinezela ngoba manje ayisayisendi leya message eya kwisitho sakho esithi hey sitho lindela kukhona into esizokwenzeka manje mthambo yegazi ke manje vuleka ngoba manje imthambo yemizwa kumele send message kumthambo yegazi ukuthi imthambo yegazi vuleka manje ivuleke imthambo yegazi so songena upart 3 okushuthi igazi lakho selinjani manje igazi aligijima igwazi maliswabuluke lihambe liyongena kwisitho sakho sasekameleni alright. So uma ke igazi selifikileke lapho le gazi liyahlala isikhathi esingakanani sulasta kangakanani ke wena ekameleni le gazi leli ligcwala kangakanani if kumphambili sokushuthi wena siqina kanjani ke induku le gazi leli noma lifika kuwena kwinkomo yakho umuntu wesifazane liyangena ligcwale kubhontshisi wakho meligcwala lapho shushasha kanjani ukuvukelwa wena ube nemizwa mawuthinta umuntu wesifazane ukuthi ugcine suba manzi manje kuze umnomzane ekwazi ukuthi angene kuwena. So uyabona ukuthi zonke lezo zigaba lezo if wena uthatha noma iliphi iphilisi noma imedication esizohamba manje ivimbe noma ikuphi kule system yokwenzeka kwezinto ilapho ke medication yakho igcina sikugcinezela khona alright. Now kulesonto leli mhlambe lengqoqo iqalela bengikhuluma ngekhala noma mlady D ngase ngikhuluma nekhala ngafanisekisa futhi ngizofanisekisa manje nakumlaleli ngoba mhlambe khona into engangilalela ukuthi uyazi ukuthi inyama zakho zekhala ngesikhathi umuntu kakhulukazi ecinana uyazi ukuthi nabantu besilisa othi uma esekameleni ezwa ngathi ikhala liyacinana or ethi uma sefika kuvuthondaba kuba ngathi kunamafinyilana aphumayo kuba ngathi ikhala liyakhuleka uyabona uthola ngathi hawu kunamafinyilana aphumayo uyazi indaba is because inyama lezi eziphakathi ekhaleni lakho alright zicishe zifane zisondelene nezinyama ezikuphi zikumphambili wakho umuntu wesilisa alright kanti futhi ngesikhathi ucinana umuntu wesilisa alright angithi ucinana nje ngoba igazi leli sihambe lagcwala kulezi izimpontshi nezinyama eziphakathi emakhaleni lezi izimpontshi ezifanayo futhi nespontshi esilapha yakuphi kumphambili alright. So bona ke wena manje ngesikhathi induku yakho ivukelwa angithi igazi liyagcwala kumphambili wakho alright kanti futhi same ngesikhathi wena ucinana ekhaleni negazi futhi liyagcwala kulezo nyama ezifanayo. Now suzohamba ke wena uthathe iphilisi elizokwenzani ezokukhulula ukuthi ungacinani alright. Lenze njani lephilisi kuze likhulule ukuthi ungacinani emakhaleni lo sokugcwale khona igazi lizokwenzani ukuthi igazi malehla igazi maliphume lapha yakuze ungacinani manje alwise lapho kuphela nasekameleni futhi uzokwenza same thing uzothi wena uma ngade uphuze lamaphilisi omkhuhlane noma ukuthi uyacina
ukuthi hawu induku yami azange izisebenze ngokufana uthi wena hayi ngoba bengiphethwe umkhuhlane kanti cha so kuyile philisi wena usuluphuzile manje lokuthi ikhala lingacinani selenza ukuthi nomnumzane wakho futhi akangacinani alright so and I think Mshengu into ebalekile nakumlaleli ukuthi azi ukuthi namhlanje njengoba sikhuluma njena akukona ngoba sithi yeka amaphilisi thizeni but sikunikeza nolwazi lolo lwamandla ukuthi wazi nawe ukuze uzi-understand wena nomzimba wakho but also ungagcini kokunye usuwenza nento ezinkulu kanti nje kunento encane bofuna uliyenze wena ukuthi ushintshe le medication noma uye kudokotela wakho ukuthi ashintshe medication yakho or ungagcini futhi senixabana ekhaya kuba ngathi kunento enkulu eyenzekile kanti kunale medication yana nje edinga ukuthi ishintshwe alright. Now, asiqaleke nge-medication ke mhlawumbe uma soqala khona kwingqondo. Of course i-medication Mshengu ehambisana no depression, i-medication ehambisana nechala or nabantu abanesikhwantalala. Kuthiwa yini isikhwantalala noma ingcindezi nje engqondweni vele izohamba ngoba phela izohamba iaffect engqondweni yakho ukuthi wena sitreatane manje le ngcindezi esengqondweni yakho. Bangakakhulu ne-stress izohamba yenzani iyodambisa le mizwa kuwena esengqondweni ukuthi yeka manje yehla ukuthi ungabi nechala yehla manje ukuthi ungacabangi kakhulu okay or mhlambe ye-epilepsy yokuthi kubambe musu ukudlikiza yehlisa manje umzimba wakho mawukhululeke wehla so ngesikhathi wenza idambisa imizwa yakho ngaleyo ndlela nakhona ekameleni futhi izokwenza futhi izogcina senze njani ke ngoba khumbula ukuthi ekameleni ngitheni nemizwa yokuthi khala uba nenkanuko kuqala engqondweni so uzogcina wena undivindivi nje ungahali uziza ngathi nyoma ngenzekanga namhlanje nyoma mengeke ngenza 1 angisakufuni futhi okwesibili usakwazi ukuthi uphinde or nyoma usufika kuvuthondaba ufike angathi awufixisanga kahle uyabona futhi nyoma nje ungaqhubeka wenza uzuyeke ukuthi hayi kulungile sengikhathela siyeke because lento sihambe yenze njani yadambisa imizwa yakho yasekameleni alright. So ile affect ingqondo even nale yokulala same ngoba phela ingqondo affecta ukulala le yokulala affect ingqondo as well uyalala wena uzolala futhi nomnumzane nemizwa yakho futhi izogcina silala alright. Now asingene kwi medication ejwayeleke kubantu eBP now abantu abaningi ke baningi abantu abasebenzisa imithi yeBP Mshengu now look iBP iyodwa nje ngokuthi yona iBP kwayona izokaffect ekameleni ngoba khumbula uma sithi BP sesikhuluma ngike manje lesigaba sesithathu engithe igazi okay iblood pressure so already manje sesithi leli gazi liyafika yini kahle ngendlela kwisitho sakho sasekameleni kuze wena uvukelwe kuze wena uzwe ubumnande kuze wena ulaste so uyabona iBP ine pressure kukodwa leyo pressure izokwenza nawe ukuthi ube ne pressure lapho ungakangena ku medication so kwa wena usuzoba ne pressure lapha enzansi either uzoshesha ukuthi uyashesha ukuthi uyafika kuvuthondaba ipressure futhi yegazi leyo or uthola ukuthi le pressure le ihambe yalimaza imithambo yakho yegazi such that imithambo yakho yegazi ayisakwazi nokumumatha kahle igazi alright then ithi noma ivukile induku ivuke kodwa uyizwa ngathi iyahoba ngathi iyaphantsha njengathi iphelelo umoya futhi ne BP futhi iyakwenza lokho alright. Now cabanga ke iBP sayodwa ke leyo nto kanti khumbula ukuthi iBP kwesinye isikhathi kuze inyuke nje ithi hey ngiyasindwa ileli igazi uma lisinda igazi manje melisinda igazi alright alisakwazi number 1 ukugijima so ukusho ukuthi wena ungayicabanga uyibone lento uyicabanga umbone umuntu wakho equlisile geza kodwa ukuthathe kude ngoba igazi lithathe kude uthi uyafuna wena uyafisa igazi thatha until bilela sinda ubone isidudle sigijima siyofika nini ku 100 meter okay so it takes on ukuthi mayivuke induku uma kuukuthi umuntu wesilisa or ukuthi nawe futhi inkomo mayibe manzi if kuukuthi umuntu wesifazane alright dokotela imzuzu ithi maybe ngama-26 shayi lapha ke ihora leshagalolweni kulona Ukhozi FM qhubeka ke wena mlaleli Ukhozi FM thumela ke voice note kwinombolo yethu elula kakhulu ethi 079 163 9874 kulona ke Ukhozi FM asiqale ngapha masibuya siqhubeka futhi ngengxoxo yethu.
uLola Rush Mlazi indawo yokuzijabulisa ehamba phambili nama-jackpots awumkomelo noma ngabe ujabulela ubusuku bokukhululeka bebhingo ukuhlola ulwazi lakho. Yes, babe. Oh. Yeah. Lalela, what did doctor with the capital D? Ukuthi khona umbuzo oyakubona kuqala before size la. Yeah, because bekufuna ukwenza ivideo yombuzo yokuqala. Bekusabeka la eceleni. Oh, sure. What you want to ask? Sibele sihlala ngoba ngizothola samqala. Ufuna ukuthola ukuthi khona indlela yokucubungula dokotela. Okay. Ezikhathini ezinzima But mhlawumbe can we do that at the end ngoba that is solving awushi problem ngibuza i-problem so that sizokwazi Oh, yes, yeah. qiniseka ngokuthi izinhlelo zomnotho Okay, uthi ngibone la kuma socials ukuthi who's fooling who. abangu-13 kwiplani eyodwa izingane ezintathu I wanna ask about nge-clientele awuthengi iplani kuphela uzilethela ukuthula ngezikhathi zonke. Uma sekufanele ufake isicelo somngcwabo uzothola u200 wamarandi e-airtime. Amaplani akunika ikhava yengozi imaphi ama-fruit nama-veg engingawablenda ngenzela ukuba active embedeni. amafutha njalo. Okay, at the end, okay? Ngizokutshela i-blend nje ufuna ukuthi uyi-blend ungikhumbuze, okay? 44419 I-blending. kanye nomnikezeli womshwalense wempilo onelicense. Okay. Imibandela online kusebenza amanani ajwayelekile. I got vaginal problem. I poorly since giving birth. What's the problem, Twala? Okay, can help if udla imed depression. Okay, baby, ubani Luyanda. If udla imed depression, depends on what you are taking, Luyanda. But there's different kinds. For example, there's one called Ivalbutrin. Ne? It is much milder and it won't affect a chameleon as bad. Ne? Oh, okay. Sakazolalela ukhozi olumaphulaphula wena ke mlalelo ukhozi afana kuthiwa ngikhumbuza nakho ukubalulekile kusukela ke kwi-Bhinga Nation kuze kufike lapha ke ebukhosini bukaMaskandi KZN yona ke ikhaya loMakoya njengaso lapha ke isimini of 1818 ivodka ehamba phambili emhlabeni wonke jikelele yona impela le esikhule ngayo yenzelwe ke thina ngqo abantu balapha ke eKZN. Utshwala bamanga sidlalela kude nabo siphuza ke uMakoya kuphela thenga into yangempela isimini of 1818 isingu 40% utshwala ayiseyona lapha ke 43% oSminoff siphisana ke nge-VIP experience kanye ke nempahla ekhethekile Smirnoff 1818 sitshele nje ukuthi ke uchaza kanjani uMakoya wangempela shayela ke usithumele i-voice note ye-WhatsApp bese ke uhamba nomklomelo ongasoze wawukhohlwa Smirnoff 1818. Sibuyele ke kulona ke ingxoxo yethu nodokotela. Dokotela ngifisa ukuthi ngibuze mhlawumbe ukuhlehlisa nje kancane ngesikhathi echaza ukuthi ngaphandle vele kwemishanguzo le namaphilisi abantu abawathathayo nalezi inkinga eziba khona ikakhulukazi phakathi ebudlelwaneni ziba nawo umthelela ukuthi omunye ehlelwe iyo indaba yovukuso noma yokulangazelela umntwana. Yes, kakhulu Mshenko, because part of ngesikhathi ngikhuluma ngengqondo kuyisitho sakho sokuqala somdavazo. All right, khumbula ukuthi kuze uzube nemizwa nalomuntu lo ozwana naye, okay, noma ekuthinta, number 1 kufanele uzizwe uphephile. So ukuzizwa kwakho uphephile ngesikhathi umuntu ekuthinta, if kuukuthi kukhona lencabele khona mhlawumbe lo muntu ukuthukile, mhlawumbe lo muntu ukushayile, mhlawumbe lo muntu ukujolelile, automatically wena nesystem yakho ayizizwa ukuthi wena lo muntu lo uyangithanda, lo muntu uyangivikela, lo muntu ngisa like treasure, yini treasure ngesizulu, uyabona into ebalekile kuye. So automatically if wena ufila kanjalo then imizwa yakho ngeke izizwe iphephile. Lokho ngaphephi umzimba wakho usuthini again kwingqondo, isithi ingqondo angizizwa ngiphephile kulomuntu, okusho ukuthini? Kusho ukuthi either angibaleke, right, yabaleka imizwa, or angilwe, uyayiblocker futhi imizwa. So uyabona ukuthi if kunenkinga already nje kubudlelwane benu already sizo affecta umdavazo. 1 izo affect ukuthi whether uvukelwa kangakanani nalomuntu, but 2
khumbula ukuthi uma sufika kuvuthondaba kunale hormone okuthiwa yenza ukuthi uzizwe ukuthi ngenele. Yes. Uyabona lento engiyenzile ngiyayithanda ngenele. Yes. So ngeke uze wenele kahle ngendlela so uthi ufika noma kuvuthondaba uze ukuthi cha ufikile phela noma bengenzela yena kodwa yibi khona le nto yokukhuleka. Omunye umuntu azathi noma efikile kuvuthondaba yes afike kodwa egcineni ebe nento ngathi kuyimbobo nje ngaphakathi ezizwa ngathi ngathi noma ngifikile kodwa nganexhala ngazizwa ngi-empty kanti kunodaba okuyilona bokumele kuqala badlule kulona before kuukuthi uyazivulelekela ukuze bekwazi ukuthi benze kahle umdavaso. Dokotela sizowathatha ama-voice note abalaleli sizokuthi ukuphawula kwabo nokubuza kwabo ukuthini. Eziningi-ke ezinye izinto uthe mawuqala wakhuluma ngendaba ikakhulukazi yokuthi abanye abantu bacabange ngemishanguzo bathinta abantu abasuke bathesta bathola ukuthi ba-positive vele bane-HIV positive njalo njalo uguliswa yiyona. Kona-ke ngoba ukhona umlaleli uzothi njengamanje vele u-positive mhlambe futhi uyayidla imishanguzo bese ethi nami dokotela ikhona into esengiphazamisa ngaphandle ukuthi sengithi mangibe socansini ngihlale ngithuka ngoba lesi sifo ngasithola ngocansi. Yeah kakhulu khumbula ukuthi if kuukuthi lo muntu kakhulukazi umuntu mengakamukeli kakhe mhlawumbe unegative njalo lo muntu if kuukuthi for example basebenzisa icondom njalo makufanele afake icondom yena icondom lisikhumbuzo lokuthi number 1 nginale igciwane. 2 but also kuyisikhumbuzo yokuthi le gciwane kuze ngifake nje le condom ingoba kwalento enginayo ngayithola ngalento engiyifunayo ukuyenza manje. So yabona kukodwa lokho kuzomnikeza ixhala. So manje ixhala ulizwa kuphi ke wena enqondweni. So uyahamba uyaffect ingqondo yakho ke manje so nemizwa yakho ayisabi as strong kumdavazo njengomuntu onganayo lenkinga emwarishayo. But kube khona abantu really mshengo abantu bavumelana use right usivumile isimo lesakhe kodwa uyayithatha le medication. All right, so khumbula ukuthi i-HIV iyodwa whether i-medication uyayiphuza or not iyodwa nje i-HIV izokuaffecta kumdavazo kukodwa lokho. All right, but yes i-medication masuyisebenzisa ayifani. Khona i-medication for example efana no efavirenz, all right, ekhona bantu bayazi eyiphi leyo eboxini uyithola leyo izo-affect ukulala kwakho. Kakhulukazi kuwumuntu wesilisa khumbula ukuthi kubalekile ukuthi ulale umuntu wesilisa ngoba part of into eyenzakalayo ngesikhathi ulala umzimba wakho yilapho futhi owakha khona nale hormone yakho yesilisa. That is why uthi uvuka ekseni induku izivukele yona yodwa ngoba le hormone yakho yesilisa usuku umzimba usuyakhile ngoba ukwazile ukuthi ulale wena. So uyabona ukuthi ngoba unaliphuza lelo philisi wena kune chance akusho ukuthi guarantee. All right, kune chance ukuthi ngase kwenzeke ukuthi ngempela wena ugcina awusalali kahle ugcine nenduku ekseni ukuthi ayisakuvusi induku ekseni. But kukhona namaye futhi ama-ARVs ashintsha imood yakho. Again imood yo affecta kuphi ingqondo yakho again. So noma yini ezo affecta imood yakho izo affecta ingqondo. All right, kube khona amanye azo affecta ini i-cholesterol. Khona ama-medication ama-ARVs akwenza ukuthi ube ne-cholesterol. Now i-cholesterol yini abakuphi ngaphakathi emzimbeni but kakhulukazi kuba amafutha abakwimthambo yakho yegazi. All right, now ubona ukuthi amafutha azokwenza njani uma amafutha sekwimthambo yakho yegazi asezoyiblocka manje imbobo yakho yegazi. If bingaka sigcwele amafutha manje la sigcine yancane so alisafiki ngesivinini igama kwisitho sakho igazi kwisitho sakho sasekameleni. So then nemizwa sokuthatha isikhathi ukuthi wena ufike kuvuthondaba, sokuthatha isikhathi ukuthi wena uvukela, sokuthatha isikhathi ukuthi induku yakho ivuke for uround 2, sokuthatha isikhathi if umuntu wesifazane ukuthi wena uzizwe umanzi ukuthi uhale, sokuthatha isikhathi ukuthi ufike kuvuthondaba umuntu wesifazane. So uyakubona kukonke lokho ke lese kulo umuntu wesifazane. One ukuthi kuthatha isikhathi ukuthi wena uzizwe uvukele umuntu wesifazane, lo wesilisa usevukelile so kuba ngathi usiyashesha ukuchitha kanti ingoba wena osudelay gcina kuba ngathi manje ubudlelwane akusahambi kahle ngoba lo wesilisa usheshe uyachitha kanti wena uthatha izinto or umzimba wakho sunenkinga yokuthi awusafiki kahle wena
ukuthi uzwe ubumnandi. sekunesimo sokungaphindeki. But also naye-ke lo wesilisa usegcina manje akasakwazi ukuphinda ngoba manje nenkanuko yakhe kuyenzeka ukuthi yehle. Alright, but ngiyafuna ukugcizelela Mshengu ukuthi lokho akuwona wonke umuntu, number one. But also vele if noma iphi medication mase usuyithathe isikhathi eside izoba nomthelela emzimbeni wakho. Okay? Dokotela ngithi angibuze la ngoba mhlambe lo mbuzo engizobuza uzosiza nabanye abantu. Phela sikhona nalezi zinto abantu abayikhuluma emakhoneni. Zigcine uyabona izinkulumo ezikhuluma emakhoneni edokotela nabayikhuluma kube ngazuthi Isikhona. abalithole kunina. Izona evele echome kakhulu. Yes. Ngifuna ukuthola le dokotela ukuthi le mishanguzo edliwayo noma lamaphilisi adliwayo umuntu ngaleso sikhathi ayaba yini nomthelela ngizothi we-taste Okay. la akithi ukusuzwa sekuzoba khona izinkulumo ezihamba obona ukuthi le ihamba nokuhlambalaza noma ihamba nokudelelana. All right. Omunye ezothi uyabanda omunye okusho ukuthi ukuphambana kwamagazi ke dokotela. Sure. Ubeshisa mhlawumbe umuzwe eshisa isikhathi esiphambili manje akasamuzwe eshisa. Basuke bedlala. Isuke engashiwo ngudokotela lo ofundela ubudokotela. All right. So but angi-explain Mshengu ngoba ikhona indlela ongayi-explaina ngayo. All right, but kungakona lokho ukuthi if umuntu esegula ukushisa i-taste ayikho. Kokuqala if unomuntu ulele nomuntu i-taste oyizwayo eyakho awuzwi i-taste yakhe. Lento wena oyitastayo utasta wena lobumnandi obakho akubona obakhe. Manje lobumnandi ke kuyahambisana ke nako ukuthi ngesikhathi wena uconnecta naye yini oyizwayo. All right? So if kuukuthi kwawena muthinta for example uthinta into ebandayo yayisto yabanda le iyashisa imizwa yakho if wena undikindiki uthi uthinta into eshisayo ungayizwa ukuthi iyashisa wena onenkinga yemizwa uzusho uwe unenkinga yemizwa lutho wena onenkinga yemizwa ngoba wena ongezwa ukuthi kuyashisa noma kuyabanda ugcina uzonga angizwe kuyashisa noma kuyabanda cha wena ongezwa ukuthi kuyashisa noma kuyabanda na kodwa ke khumbula ukuthi if kuukuthi abantu babili sebezokwenza umdavazo ngesikhathi lo omthintayo wena kwayena eresponda ngokuthi uyayifuna lento uyayithakasela leyo nto kuwena kwawena ibuyisela ugqozo kwawena uzwe angathi nawe uyafutheka ufuthwa yini ile behavior yakhe yokuthi ngesikhathi umthinta naye uyaqhuquzela kodwa egcineni lokho kwenza kwakhe kuqhuquzela wena kuze wena yakho imizwa ibe more. Okay, again uzwa imizwa yakho wena uzwe yakhe. So nakhona if lo muntu uthi uyamthinta vela bendivindivi nje athi ya uzokubandisa wena uzwe imizwa yakho wena obandayo uzozwa ubanda ngoba izenzo zakhe ozibona ngathi ziyabanda mase wena uzwe ukubanda. Dokotela imzuzu ke ithi mayibe 20 ngaphambi kushaya ke ihora leshumi kulona ke Ukhozi FM seselawini ezasalawini nodokotela uNomgcobo Thembu sizothatha ke ama voice note kodwa ke ngifuna siqale ngapha masibuya bese sithatha ke ama voice note anko lapho sikuthathe na kunombolo lula khulu 0862022437 kulona ke Ukhozi FM nolahamba phambili kusebusuku okhosini ulalela Ukhozi olubaphiko nolahamba phambili ke sizogijima lapha ke kuma voice note sizokuthi wena mlaleli uthini imbuzo yakho ubhekise dokotela. Ngiyathemba ukuthi ngiyaphi cha uzafuna ukuba anonymous sisakulubuza ukuthi lamaphilisi lawa unamaphilisi ethothi siyaphuza masizokwenza inkonzo yasekamelweni uthola ukuthi hambe akushayise ngekhanda ngicela ukubuza ukuthi ngabe ayingozi kangakanani ayekho lapha ngagcina se-affecta khona empilweni. Sawubona Nkosinathi Mshengu nawe Dokotela Mthembu ninjani? Ngiyaphila. Igama lami uThobile wakadlaza. Kwamambule eKranskop. Ngisacela ukubuza ukuthi amaphilisi esifo sokuwa ayenza yini ukuthi umuntu wesilisa agcine induku yakhe igcine ingasavuki unomphela. Ngibuzela isihlobo sami ngoba
engathi since saqala amaphilisi esifo sokuwa akwenzeki lutho enkonzweni yabo bobabili benomkakhe. Ngiyabonga. Oh, Kazi, Angibingelele emshini Kazi. ubusuku obuhle lapho ekhosini madokotela. ubuzela Ngicela ukuba anonymous. Wemshini ngicela ukubuza la kudokotela ukuthi njengomuntu odla amaphilisi e-BP akwenzeki ukuthi lamaphilisi lawa agcine igazi lisinda ngoba phela nalo lamaphilisi maningi kakhulu okuzokwenza ukuthi igazi mase lisindeka phela li-affect-eke lingasakhoni ukuthi liphefome ngendlela-ke embhedeni. Uma ukuthi kuyenzeka lokho ikhona yini i-treatment noma into engayiphuza ukuklina igazi lelo noma ukuklina amaphilisi egazini ukuze igazi likhona ukugijima ngokukhululeka. Yiloko nje bengicela ukukubuza emshini nodokotela. Ngibonga. dokotela. Yes. Siyabonga kubalaleli, asiqale ngalo wokugcina. Lo we-BP. Now, yebo i-BP njengoba ngishilo nje earlier on ukuthi yakwenza ukuthi igazi lakho lijime. Now khumbula ukuthi kwesinye isikhathi kuze sithi une-BP nje ingoba vele igazi lakho lijiyile. Jiswe yini igazi lakho, either ligcwele ukungcola egazini nje besho nje lingcoliswe yini amanye amaphilisi ongawona e-BP 1, lingcoliswe yini amafutha egazini, lingcoliswe yini i-acid, lingcoliswe yini ukudla okunye nawe okudlayo ungaklini kahle, mhlawumbe awaphuzi kahle amanzi, mhlawumbe uyasongelana kunokungcola nje kwi-system yakho. Okay, so kukodwa lokho kuzokwenzela ukuthi ube BP. Or uyabhema, alright, and imithambo yakho yegazi siphelele ulastic. So ngesikhathi ingabe nolastic imithambo yakho yegazi, then ngesikhathi kumele wena induku ivuke ayisakwazi igazi ukuthi ligijime ngoba manje imithambo yakho ifinqekile, alisafiki kahle igazi kuwena. Alright, now mhlambe ngizowasho amagama sizosibhekela ku label yakho ke wena ukuthi amaphi kakhulukazi amaphilisi lawa kwi-BP lawa achamisayo. Okay, uma inothiazide nje lapho egameni kodwa bayawazi futhi amanye achamisayo amaphilisi. Okay, now lo maphilisi enza into eziwu2. 1 azokwehlisa ne-zinc ngoba sengiphendula nalo ethi yini ongayenza ngoba enye into ongayenza ukuthi wenze sure ukuthi uya-add ukudla nento ezifana no-zinc, u-add i-magnesium njalo njalo ekudleni kwakho. So manje i-zinc ibalulekile yokuthi wena ukwazi ukwenza le hormone yesilisa enza ukuthi induku mayivuka okuthiwa i-testosterone. So lo maphilisi e-BP akwazi ukuthi ay-affect induku yakho ngokuthi ehlise leyo hormone. So manje nenkanuko yakho izokwehla futhi. Okay, but also khona namanye if ino-allol egcineni lo philisi o-atenolol njalo njalo nawo futhi lelo philisi lenze njani, lenza ukuthi inhliziyo yakho ngoba leyo suke kumuntu kakhulukazi uthi inhliziyo ishaya ngamandla ishaya kakhulu, then sikunikeza iphilisi ukuthi inhliziyo ayingalishayi kakhulu. But manje ngesikhathi inhliziyo sithi ayingashayi kakhulu ayisakwazi inhliziyo ukushaya igazi lize lifike endukwini, lithatha isikhathi alisafiki manje endukwini. 1 induku yakho siba weak, ithi noma ivukile kodwa iyakhathala ibe weak, or ingafuni ukwakuvuka, or kodwa kakhulu ungadeli wena ungafiki la ukuthi ufika kuvuthondaba ivuka induku mase iyawa kanti kubangwe iloko. So into ongayenza wena if mhlambe uphuza lo maphilisi, hamba mhlambe ubonana nodokotela wakho umtshela ukuthi mhlambe since ngiqale le philisi ngoba mhlambe nje umlaleli kubalekile ukuthi azi ukuthi nakusona sonke isifo sisodwa sizoba inkinga kukhwazi i-BP, kodwa if sesi-add namaphilisi futhi kuzoba inkinga. So ngizobaphendula nalowe epilepsy ukuthi into ebalekile ukuze wazi dilwana ngempela yini iphilisi, kufanele ubheke ukuthi lezi impawu ziqale kade uqala le philisi na. Ngizule lo epilepsy uthi nakuloku kwaqala le philisi, so kuyasho ke lokho ukuthi yebo iphilisi eliyimbangela lokuthi induku yalomuntu avuke. Okay, or mhlambe ngenzeka ukuthi wena impawu zibe worse uma usuphuza le philisi then ilona iphilisi lelo elenza leyo nkinga. Okay, but checka futhi ukuthi leso sifo siyakontroleka yini ngoba mhlambe naso isona sesinomthelela ke manje. Alright, so kubantu abane-BP ngiphendule naku ubhuti abuye abengcono amaphilisi yilawa mhlambe okuthiwa khona Lasartan, Valsartan nabona no10 acisha abengcono lawo, khona no-Pril abengcono even though yakhwehlelisa but abuye abengcono lawo kunalezi ezinye ezichamisayo. Alright, but ukuya kwakho kudokotela basuke kunesizathu ukuthi ukunikeleni, but phinda kuyena umtshela dokotela
Lamaphilisi lawa senze ngawathatha induku yami nje awukungishintshele kwezinye inhlobo ngoba if kukuthi wena ezomnikazi womzimba wakho uyasho ukuthi ngishintshele lamaphilisi lawa kumele udokotela kwenze lokho ngempela ukuthi ekwazi ukuthi akusize kuze umzimba wakho ukuthi ukwazi ukuthi usebenze ngendlela. All right? So lo we-epilepsy yebo iqinise vele amaphilisi lawa azoba nomthelela. All right? But khumbula ukuthi nakhona if ethatha amaphilisi e-epilepsy njalo kumele leke check ukuthi kwalona iphilisi lingakanani egazini. And baningi abantu abaphuza amaphilisi lawo esifo sokuwa kodwa ka-check kubalekile to check ngoba siyakwazi uma seliliningi kakhulu is too much konke kufanele odokotela bayenze ukuthi one bekwehlisele ngoba selenza umonakalo kakhulu ke manje ngenxa yokuthi seliliningi kakhulu egazini lakho. Okay? Nazi ikhuthazile dokotela. Nazi-ke nezikhuthazike of course. Ukuthi mayiphuza zinabo futhi Umphathisa nekhanda njalo njalo. Yes, izikhuthazi vele ziyakwenza lokho zinama side effect kakhulu. Khumbula futhi ukuthi ngesikhathi usiphuza isikhuthazi lizokusiza ngaleso sikhathi kodwa litshela induku yakho amanga. All right? Ngoba umzimba wakho uthi induku yami esebenzayo kodwa induku ibithi cha kumina ize ivilaphi induku iziyeke ngempela ukusebenza ngoba isijwayele lephilisi uboost ithi lapho ungasayisebenzisile seyakhohlwa nanokuthi enziwa kanjani lento induku ayisazi ukuthi izenzele ngoba manje ukudakwa yile iphilisi lalela nangale kukudakwa nje siyakhohlwa ukuthi ngizenzele kanjani manje Nkosi yami ngiqalephi ukuze ngenze lento ngoba mina ngijwayele ukuthi ngiyenzelwa lento. Okay? Iqalaphi iqala ngokuthi uthi kade ulisebenzisa lelo kade likusebenzela lisakusebenzeli. All right? Kuthi emva kwesikhathi uku-add igcina kwalona lisasebenzi ayisafuni lutho induku uma kwathi uyayithinta lingekho iphilisi kuba ngathi nayi nokuduba ihobe kakhulu ibaleke kuba ngathi uyayihwalaza manje uyifuna lapha phakathi kwamazambane ayisafuni lutho ayisafuni ukuvela kodwa ke mhlambe while ngilapho ngoba phela bakhona abantu ngempela abadingayo ukuthi bagcine sebewasebenzisa lo maphilisi kakhulukazi after i-prostate kunabantu vele kumele akutshele udokotela wakho ukuthi uma kwaba nenkinga ye-prostate wenziwa izinto most likely induku ngisasebenza. All right? Okuyinto kufanele umbuze udokotela lento ongenza yona izosebenza na induku. All right? Kanti futhi nakhona ku-prostate eminye medication yayi-prostate ngoba i-prostate kakhulukazi iyona egcina ishaya abantu besilisa kakhulu ne-medication yakhona. But also kunanomjovo we-prostate esibajova ngayo abantu ngenxa esimjova kakhulukazi esiswini. Lo mjovo leyo ngifuna ukutshela nje if uyawuthatha lo mjovo musu kulinda ukuthi induku yakhe izosebenza anytime ngeke because lo mjovo Mshengu uyazofana nani ufana nomjovo wokupreventa kubantu besifazane. Sisuke sifake ichemical esifazane kuwena kuze isidoda sakho singasebenzi kuze ngoba phela i-prostate is part of isidoda sakho ubudoda bakho. So enye yendlela zokuthi ubudoda bakho mebehla sokubehlisa kanjani ubudoda bakho sokuvuvukele asifake ubufazane kuwena. So manje sikujove ngemithi or ngomjovo ngaphakathi kuwena ezokushintsha ube ngathi umuntu wesifazane so ngeke izivuka induku and abanye bakhala usenezibele usenama hips usenama stretch marks usuyashintsha umzimba uba njengomuntu wesifazane kanti kubangwe ilokuthi kunale mjovo wenothi but kodwa ke yilapho ufanele uweye khona ke phela manje ukuthi ke mhlawumbe une cancer wena uthini uncama ukuthi ubulawe i-cancer noma uncama ukuthi ujove lo mjovo ozokuphilisa kuphela nje kuzoba umjovo ozofakwa le hormone yakho efana le hormone ngathi yesifazane but it's not forever. Okay? Kuhambe ukuthi uma sokwehlile then sesingaqala futhi sichukuluze sivuse ukuthi sibuyise ubudoda kuwena ukuthi kusebenze ngendlela. Kulungile dokotela. Kodwa-ke mlaleli Ukhozi FM sizophinda sikuthathe nalapha kulayini kule mzuzu nje esele. Kodwa-ke nakho ukuthiwa ngikhumbuze kona. Ukhumbuleke uhlelo olulalele ubusuku buhle. Sihleli-ke nodokotela uMthembu umsakazo Ukhozi FM. Njalo ngolwesine kusukela-ke ngo-9 kuze kushake u-10 o'clock kulona-ke Ukhozi. Mzuzu-ke ethi mayibe laphana-ke isishagalombili. Ake sigijime sibone ukuthi ukhona lesingase sibathole la dokotela. Okay. Abangapha Sokhosini sawubona. Sawubona Sokhosini. Awu kunjani?
Uyakuzwa Jazi sanibona baba. Sami lapha angazi noma ngagejela inkosi yami wathi uzosikhuluma lesihloko la imbewu ingaphumi lapha kuphuma umoya dokotela lokho ngabe kwenziwa yini wedokotela ukuthi umoya uphume kodwa imbewu iyaphuma kodwa kwenkathi kuphuma nje umoya ungazi ukuthi kwenzeke njani ingane iyoba khona kodwa Nkosi yami. Manje uzwa ngani wena ukuthi umoya ophumayo? Kulungile wejazi uzophendula Manga ngiphendule. Uzwa ngani ukuthi umoya? dokotela ujazi Sambili. ushaya Ushaya quick. Ushaya quick ujazi. Now, uyazi ukuthi the reason ethi kuphuma umoya ingoba ubona yena kungaphumi lutho. Yes. All right. Kudonsa isikhathi eside. Yes. Now, ungaphumi lutho number 1 Mshengu. Number 1 akusho ukuthi akulutho ayikho into ephumayo. Mhlambe liphumile icene number 1, all right? But mhlawumbe lokhu okuphumile kuyena akuyona into emjabulisile ngoba lesivinini akasizwanga yena kuba ngathi khonto etshuzayo. Kuphume mhlambe into angathi njena kuyadonsa akutshuzi. All right? But kubantu abaningi abanye if kuukuthi kuyona futhi prostate lebe ngikhuluma ngayo. If inokublockeka okuthize nokuvuvukala sithi mesiphuma isidoda siphuma ngimazambana akho siyokwakheka lapha ya kwi-prostate yolanda uketshezi sihambe siyohlala esinyeni. Okay, so asiphume ngaphambili endukwini sihambe siyaphezulu sihambe siyohlala esinyeni siyophuma kanye nomchamo. Okay, so if kwenzeka lokho kuyena ubaba Majazi akahambe kudokotela wakhe ethi dokotela awukungicheke iprostate ukuthi iprostate yami i-right yini nanokuthi ayikho yini into eziblockile la endleleni lo kumele ngabe kuphuma khona isidoda sami. Dokotela kokho umuntu ongenza ukuthi mhlambe esikhathini esiphambili walimala kwesingenzansi mhlambe uhamba ngesihlalo noma mhlambe ube kanjani okunaso isimo sokuthi wake wathinteke esimele njenganje Kwi-prostate. Mhlambe nakuyona i-prostate Sure. ithini into yakhona If yathinteka kwi-prostate yes naye ngeke azakwazi ukuthi same ukuthi kuphume or ngelanga kuphume or kuphume kancane. Look, I've seen abantu mina othola athi nje akuphumi lutho isidoda kodwa ngithi mase ngimtreatile siyaqala siyaphuma futhi. Kodwa ngifuna ucacisa ngoba ukhuluma ngomuntu ohlala ehlalweni. Abantu bazitshela ukuthi lo muntu lo ngoba uhlala ehlalweni kusho ukuthi induku ayisebenzi. Akusho lokho, okay? Kuya ngokuthi ukulimala komuntu khumbula ukuthi ngitheni ngithe ukuvuka kwenduku or nemizwa sekamleni kusuka engqondweni. Ingqondo yakho ithi imizwa yehla ngomgogodla yehle ithi ifike endaweni ethize masiya phambili. So ukhona umuntu othola ukuthi ulimele impela inyawo azisebenzi kodwa induku iyasebenza ngoba imthambo esuka engqondweni iya lapha iyasebenza yona isebenze futhi. dokotela sithathe nangokunye la lemzuzu ncaneseke ukhoze sawubona sikhona thina kunjani wempenini Hayi ngasizakale kakhulu Dr. Mchembu ngale wambuzo. Hayi nanku omunye kumbuzo Dr. Mchembu ukuthi namhlanje lamaphilisi esiwathatha emgwaqeni nasemaphathweni anamuphi umthelela ngokuhamba kwesikhathi ngoba ngibuke ukuthi cha abantu abaningi bayawathatha kodwa-ke ngabuke engathembisi kakhulu ukuthi especially njengoba sibuye sisebenzise lawa enhlala khona. kulungile wempene usekuzwe dokotela uzokuphendula emoyeni dokotela mphendulo Wanenhlanhla umfenebu namhlanje lalela ngifuna ukusho lokhu whether uthenge emgaqweni noma laphi if wena uzothola umuthi induku yakho kade ingasebenzi mase uthola into okuthiwa nansi lento izokusiza if izokusiza ngaleso sikhathi yazi ukuthi kune chance enkulu ukuthi kuthathwe iphilisi leli eliyizikhuthazi esikhuluma ngathi la gaywa lahlanganisa lenhlaba lafakwa lapho kuzisebenza ngoba kwakubaba kuze kubabe phela kufanele kufakwe inhlaba okay khona umazwazi athi hawa Nkosi yami ngaze ngalibona indiya kuphela kanti liyagaya lapha ngemuva so yazi ukuthi kune chance ukuthi ngaba lo ngoba into okumele ikulaphe kade
vele isebenze same time noma bathi kuwena yabo manje iphuze izohamba ikusize manje isikhuthazi leso. Alright, into kumele ikulaphe, into kumele ukuthi isebenzise nawe ubone umehluko kumzimba wakho, yenza ukuthi umzimba wakho mawuzisebenzele. Alright, so kodwa ngicabanga ukuthi isikhathi sesisosha Mshengu, kubona bonke abekade belalele namhlanje na, khumbula ukuthi lapha kumina Medilution Mshengu nginemshini yokuklina amaphilisi, uklina imithambo yegazi, drain acid, ukhipha inyongo, uvula imithambo, sichathe, sivule nemithambo nakuyona induku nakuyona inkomo. Alright, inamba zami 031 765 8475, okay? Richards Bay 035 760 1569. Sine specially ke sikhona manje ngemsumbuluko nangolwezithathu eBothas Hill, usifonele uzithole so special, thole konke lokho ngemali encane. Esibhedlela inamba ithi 072 994 7547. Unenkinga ze-stress ufuna sikusize nje nasekameleni, thinta esibhedlela kuze sikwazi ukuthi sikusize nibe nobusuku obuhle. Sokuhle dokotela. Ngishayile quick ne? Nami esiphinde sihlangane ngesonto elizayo ngesikhathi sifana sihlangane ngesonto esuku 9:12 gijima ke sela fanele sakuyena inkosi esifundele indaba.